Ngizampela emgaqweni ngahlangana nobabuwayo lengane wathi ubabuwayo wangibamba wangishaya ngekhanda phansi wangigcoba ekhanda ngaquleka smooth 5 days wangikhomba nangesibhamu. Ngithe mase ngihambe ngiyomvulela ikhesi angikaze ngibizwe enkantolo angikaze ngithole sikhamba kanjani ngathola sengihlekwa nje kuthiwa umethu wenzani. Kuthe kusabheke lokho ngahlangana nomfana wakhona wathi yona Sikhosini asihlezi sijesilwane nenganyase ekhaya uyawuza mase sidlwana nenganyase ekhaya wangishaya ngempama. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama uMzothule ngokashembe isibongo mafavuka njengade ngabani isamba nesamba umgosanga lala maqoqo lala bafoza nokwathi izikhundla khondlo othi mawuvimba ngala uthi usungale umkhova iphaya madakana ushasa nketela. Ngiyabingelela ngalesi sikhathi le iNethezeka TV sithi uphila kanjani basithi uphila kanjani ke kukhona abasibhalelayo nesifika kubona nabasondelayo beze kithi sihlale phansi besixoxele udaba lakhe umuntu siluze ukuthi udaba lakhe lume kanjani. Emva kalokho mase siyakwazi ukuthi sidlulise emphakathini. Namhlanje istory esiza naso si-serious kakhulu, ikhona insizwa engizoyibingelela njengamanje mase kuba yiyona ezosithulela udaba lonke esize ngalo esibhalelile nayo la kwiNethezeka TV. Mteka baba angikubingelele ngikwamukele kwiNethezeka TV. Ngibingelele kakhulu baba ngokukhulu ukuyithoba. Igama lami nguSifundo isibongo wakaBhuwa ngokuhlala ngihlala eNanda Newton A. Mteka baba usibhalele la udaba laze lafika la uthi khona usofisa ngisho ukuyibulala njengamanje ngifuna usiqalele phansi udaba lonke osibizele lona kuze kufike kuleso isikhathi la usuthi wena usucabanga ukuyibulala. Udaba lakho mfowethu liqale kanjani? Udaba lami ngize ngithi baba ngicabanga ukuyibulala shuthi kukhona intombazane ebengithandana nayo yaka Ndaba. Igama layo uBhalisi. So ngokuhlala kwami bengihlala kaBest. Kuthe mase kushona abazali ngabuya ngazohlala la kamalume sithandana nje vele nayo kamnandi. Ekuthandaneni kwethu kuthe last year ngoJuni mayikhulelwa bangibiza bakubo bathi angikhiphe isisiso ngoba nguSikhotheni angifundile ngizoyenzelana. Ngithe ngithusa njalo akuphelanga isikhathi esinganani ngizampela emgaqweni ngahlangana nobabuwayo lengane wathi ubabuwayo wangibamba wangishaya ngekhanda phansi wangigcoba ekhanda ngaquleka smooth 5 days wangikhomba nangesibhamu. Ngithe mase ngihambe ngiyomvulela ikhesi angikaze ngibizwe enkantolo angikaze ngithole sikhamba kanjani ngathola sengihlekwa nje kuthiwa umethu wenzani. Kuthe kusabheke lokho ngahlangana nomfana wakhona wathi yona Sikhosini asihlezi sijesilwane nenganyase ekhaya uyawuza mase sidlwana nenganyase ekhaya wangishaya ngempama. Ngenze njani ngahamba ngayimfaka i-protection order nakhona lapho kwaphela kanjalo ngangazi sikwenzakalani. Kuthe kusanjalo ubaba wentombazane lo bengithandana naye uthi uBhalisi ubaba kaBhalisa uNkosinathi Ndaba wabesethi uhlohla usisi kwale ntombazane omncane engithandana naye wathi akathi ngiyamhlukumeza and futhi ngimthumelela ngabangani bami and usiyasaba esikoleni ngoba mina ngarepusisi wakhe. Ngihambe ngi-attend nalo liphele kanjalo ngingazi sikwenzakalani is fine. Ngithe kusanjalo bephinde futhi wana lesi month lenyanga siphuma kuyona ngine-case ade ngisanda ukuyivula yakhona. Yayo umfana khona bengithuka bengibiza ngamagama bengibiza ngayo yonke into bese ngiSikhotheni angifundile ngicabanga ukuthi ingane yabo manje sesinonyaka sihlukene. Kodwa still on bayangilandela bayangithuka bangibiza ngamagama bathi angifundile anginalutho ngizoyenzelana. Angisazi manje kusemele ngenze njani ngihleli kabuhlungu wesiphathi babulala ingane yami and into ebuhlungu kakhulu ubulungiswa ngikaze ngibithole lapho nasemaphoyiseni ngawa-repeat sekukaningi nama-case more than 5 abula abantu labo emphakathini angisakwazi ngisho ukuphuma ngihambe emphakathini ngoba bambe bekhuluma ngami bese ngarepha ingane yabo ubulungisa ngazi ngibithole. Akasibuye la uthetha indaba yokuthi ubunesikhathi usunesikhathi uthandana naye lo mntwana. Okay, uqala kwenu ukuthandana nithandana kanjani? Uhlalaphi yena ngenkathi wena ngithi wawuhlala kaBest wawufika ngokuvakasha la noma nihlangana kanjani? Akuliqale lapho udaba siluzwe kahle lapho nje ukuthi nithandana kanjani niqhubha kanjani lento yenu yokuthandana bayazi bona ukuthi niyathandana noma kwenzakalani. Uqala kwethu ukuthandana ngafika la ngokuvakasha. Ngithema ngifika lana saqala ngayishela intombazane yangiqoma futhi kamnandi. Sathandana waphela u2 years nayo sithandana singakaze senze lutho sigcina ngokuqablana nje kuphela. Oh yeah.
Kuthe mekuhamba isikhathi basibamba kuba ngicathi ukokwayo umazi ukokwayo u-antwayo mazi umuntu obengazi ubaba wayo intombazane noma kuyena bebimfihlelile bona bakubo. Oh yeah. Kwaze kafika isikhathi sokuthi la iyajomba ize endlini yami. Oh yeah. Iyona efikayo kuwena. Bayibamba bathola kuba ukuthi okay bayeza still on bamfihlela futhi ubaba wayo bangamtshela. Ubaba wayo uthe sethola ngoba sikhulelwe ingane sethi ngayi-rape wangishaya wangikhiphela isibhamu. Emake ungifuna ukuya la ekutheneni ukuthi uthi wayirap. Angithi baqale ngokukubiza bathi wena khipha isisu somntwana. Yebo. Babe ngakafiki lapha ekutheni ukuthi wayirap angithi. Yeah, babe ngafiki. Oh babe sakhuluma kahle nawe noma babe khuluma kanjani? Ngicathi into yonakala ngoba basuke bangibiza bathi ngikhiphe umntwana ngimkhiphise isisu ngoba mina ngusikhotheni ngeke befundise ingane yabo befundisele mina ngingafundile. Oh yeah, uyafunda ngaleso sikhathi lo mntwana wayefunda bani? Wayefunda umatric. Oh yeah, qhubeka mntaka baba. Uthe makusanjalo ngabe ngithi okungcono akasigcini isisu mina ngizobona ukuthi umntwana ngizomhlangana ngizokhulisa ngizozama kanjani ukumkhulisa ngoba nami vele nganganabazali nginganamuntu nabo babekwazi lokho babebuka lokho ukuthi ngoba unganabani uzoyikhulisa kanjani ingane uzoyenzelani. Ngathi kodwa yayingeke ifike emhlabeni ngephutha inganayo inhloso. Yabo. So babe sebethini bona sizokukhombisa ke ngoba uthi wena ufuna ukuyibulala lengane. Thatha ngaleso sikhathi intombazane nganginayo endlini. Iyayizwa yonke lento ekhulunywayo. Yabo. Thatha le ntombi yakho le ngoba babe sebexoshile ngisho uxoshisa ihlala nami endlini. Yabo. Nginayo ngaleso sikhathi endlini. Kuthe makusanjalo bathi sokukhombisa kahle ngoba wena nale ntombi yakho ushuthi anizwa ngifuna ukugcina lengane le okubeni we awufundile awunalutho uzoyenzelani. Yona ithini yona intombazane ngaleso sikhathi iyafuna ukuthi sikhishwe isisu noma cha? Yayingafuni ngoba ibabexoshile isohlala nami bayixoshiswe ukuthi ngoba yanqaba ukukhipha isisu. Okay, yahlala isikhathi singakanani nawe? Yahlala mhlawumbe amasonto awu-4. Amasonto awu-4. Laba bantu bakude kangakanani nakini? So makhelwane sisondelene. Oh, nihlukanisa othango. Hlukanisa othango. Okay, qhubeka mntaka baba. Iyafunda nangaleso sikhathi angithi? Yeah, iyafunda. Ivukela kuwena esikoleni. Yeah, sekuyimina manje nginika ukudla, imina ngigibezayo, imina kumele ngenze sure ukuthi yonke into i-right ayishoti ngalusi nasekuseni ngiyiphelezela. Ngoba nabo babesho futhi ukuthi yena hayi wena shame wayethanda ngeke ngibezwe ngisho bekhuluma. Inkinga angazi konakala kavele nje kathiwani okay. Nakho manje ngoba sekwenzeke lokhu ngabe sengifonela uma wakhe ngimcela ukuthi ngoba manje amandla anginawo mina angisebenzi bengicela umntwana ukuthi abuye aze ngakwena. Wabethini mama ayayikho inkinga umntwana engeze ngakumina. Mina lapho ngangisadayisa esikoleni ngidayisa ama-chips ndona ngihlanganisa ukuthi ingane yami ibe grade ngoba ngangifuna ukwenza i-certificate ngikwazi ukwenza isekhulisi khona uzokwazi ukuthi ngikhulise umntwana wami. Yabo. Uthe kusanjalo uma wakhe abanga nankinga wahamba yakuma wakhe ngathi ngezwe ngazi wangecall issue ithi ngicela sihlangane edrobheni. Sithe masihlangane edrobheni isisu sasina 5 months. Ngithe masihlangane edrobheni ngihlangana naye usha ngefika. Hawu waseba nafika ngabamba izandla ekhanda. Wabesiza kumina wathi no. Kahle kahle into eyenzeka la ngathi ngibuye esikoleni uma wayengibekele nje itafula kugcwele kukhona yonke into ethanda umuntu esifazane lezi ungakwazi ukungithengela zona wena. So ngathi ngiyaphuza awuphelanga u30 minutes wabeshayeka phansi equleka waphaphameza esibhedlela ingane bamtshela sebegqibe egcekeni. Hawu ngangakholwa ke lokho mina sakuxabana kwethu osomatekisi lapho kwayibona abasilamula bathi asilungise lento le ngamshiya khona lapho ngabuya ngaze ekhaya. Waxolisa saqhubeka sathandana kwamnandi. Kusekusanjalo kahlangana baba wakhona wathi wena uzoma sisihlwane ngane wangishaya ngingamvula icala nginamacala hlaphe nginanama case number awu5 akhona case number ama protection order obulungiswa ngikaze ngibuthola umseshi ade phethe icala lami kumseshi waseNanda police station eMtshebheni umseshi Ingcobo akaza ngisizele ukuthi ngithe mathe ngibuyela kuyena umseshi Ingcobo ifoni akasayibambe asatholakala ezingcingweni. Ake sibuye la mntaka baba nanka ama case uyawavula kuza iveni yamaphoyisa noma kwenzakalani mawuvula icase kuthi abatshele kuze bona noma bayabafonela ubanika inamba yabo bebafonela kufika bona laphana ngibangifonela ngiyahamba ngema police station ngithatha iveni ngihambe ngiye khona lapha mase thina amaphoyisa ethi sutha asimficanga ngosuku lokuqala umfana esasombopho babe sethina amaphoyisa bacela ukuthi afike epolice station office lakhe room number 12.
ngabuza mina ukuthi mina ngingafika yini nami because imina engivula ikhesi angeke ukuthi akuze abantu laphana ekubeni kumina engivula ikhesi angikho ngizokhuluma kanjani lonto ngingekho yabo bathi hayi sizokutshela mase udingakala. Oh yeah. Yilento yenzeka ecaleni laba bakhona wayengishayile ukuthi la wa-attenda yena laze laphela ngathi Wa-attend inkantolo. we-attend inkantolo Wena awubizwa. angibizwa mina ngathi mangithi bengisendele imessage bese uye enkantolo ngathi ngiyakhona ngathi ubizuba ngoba wena mungadingakala. Ngithe mathe ngibuyele police station ngiyo-check icala lami ukuthi kuhambe kanjani ngathi icala lavalwa eBrick City enkantolo. Oh livalwa ukuthi umangali akafiki kufika ummangalelwa kuphela. Not ukuthi umbangali akafiki mina ngangilinde ukuthi ngibizwe njengoba babesho ukuthi angakadingakali kusadingala umsolo. Okay. Ngikuzwa kahle mteka baba. Manje ngoba uthi nihlukaniswe uthango kamakhelwane. Ubudlelwane ke obukhona phakathi befamily ke manje iyonke ngoba isimo ngicabanga ukuthi lapha komalume wakho la uhlala khona ngithi. Isimo sabo bonke abomndeni nalaba bomndeni wakamakhelwane babukana kanjani? Sibi kakhulu baba ngasho ukuthi sibi kakhulu ngoba manje ngicabanga ukuthi bona bahlekisa manje ngosizi lethu lasekhaya ngoba even ngisho kwakumcimbi khona even ngisho nengane zakhona uyabona ukuthi lento abayenzayo futhi into eright ngoba even ngisho nengane zakhona ziyasizakala ziyangithuka sehlekisa ngenhlopheko yasekhaya. Yeah. So ake sibuyelana ke mfowethu ufike esigabeni sokuthi ufisa uyibulala lapha ngenkathi usibhalela kuke kwavela nokuthi uthi wena wathi enkantolo angazi noma kwekusenkantolo noma wawukuphi police station wathi wena udinga ke at least ama social worker azokwazi ukuthi kululeke ngokomqondo ngoba nasegazini uyehla ngempela abantu baze bethi uyagula ngikhumbula kahle ungibhalele kanjalo ngithi yeah mteka baba ngifuna ukubuza la ukuthi ekusiza ke ikuphi okufisayo ekutheni ukuthi ungasizakala khona wena ke manje nampa abalaleli bakhona abalalele ukulalela abantu izazi ngomthetho ziyasibuka njengamanje ngifuna ukuthi ukungene lapha ekutheni ukuthi kuphi ofisa ukuthi usizakale khona. Engikufisayo ukuthi ngithole ubulungiswa. Ya qhubeka mtaba. Ebengikufisa ukuthi ngithole ubulungiswa ukuze ngikhululeke namphathi because uma ngiphuma njalo endlini yami ngibabona labantu abenza ukubi kumina akudluli. Yabo ngihlale ngibabona njalo kunalesipondo esivukayo ngize ngicabanga ngisho izinto eziningi zokuthi ngicine sengiyibula because bayangithuka kambe behlekisa ngami ebantwini even ngisho noma mengiqhamuka bayangibuka abantu bayakhomba ntshanali ingane yarephi ingane yamakhelwane sonke lezo zinto into ehlala kabuhlungu kumina engadluli into ebuhlungu kakhulu ngithi mangimbuka ngihlangana nemgaqweni kuvuka lento leyo babesho ukuthi angibulala ingane iyavu ngoba even ngisho noma ngisemsebenzini ngizwe ngathi kukhona umsindo wengane enguzwayo. So usizo ngagcina ngalitholanga manje inkinga yami ukuthi ekhaya basindisiwe ngoba besindisiwe ngiyacabanga sibona umntwana wabo sebamlungisela bamgeza zonke lezo zinto wa right. Oh wena kwakagezi manje mina ngakagezi ekhaya basindisiwe and futhi lezo zinto abayingena manje nalokho kuyangi-affect. Kanti komalume akulula ukuthi kube uvele wenze izinto noma kanjani. Yeah. Wena ufuna usizo lokuthi kube khona okwenzakalayo kuwena ukwazi ukulungisa isimo sakho nokuthi uthole ubulungiswa kakhulukazi shuthi ngale case noma ngama case nokuthi kahle kahle ulandelwa kanjani laphana uma kuya ngokuthi uvula icase angithi mase ukube khona nokuthi ke lokhu ngoba wenze ama protection order i-protection order ayisebenze ngendlela phela makuthiwa akufanele kube namagama eza kuwena nawe awekho ozowakhipha wabhekise kuwena shuthi akukho ukuxhumana lapho ngoba kune protection order kodwa niyaxhumana nina ngokuthi vele niyagodluzana niphathana ngalendlela niphathana ngayo. Yebo kunjalo baba ekubeni mina umthetho wenkantolo ngiyawulandela awukho ngisho umthetho odwa sengaphula bona sebewaphule angazi kangaka ama protection order ngibafake wona ngihambe ngiyolifaka icala kuthulakele kanjalo kungenzeki lutho egcineni bona bayangihleka bethi umethi wenzani sina sinemali yonke thina sisebenzisa umuthi sinecala salishaya liphela abuka yithi wenzani. Mase sibuya lana ke mfowethu mabethi wena ingane uyirephile yona ithini yona mayikhuluma nawe wakhuluma nayo ngalokho abakushoyo. Ingane yake yangifonela ihle nabangani bayise esikoleni yangitshela ukuthi baba uyayihlohla uthi akathi ngiyayirep
abangani bayo bebesethi babengibiza ngosibarika abangani bakhe bengikhonzile bathi hayi khuleka sibari so ngisho noma kuthiwa kwenzakalani sokukhulumela siyokumela ngoba even ngisho nabantu la ngasekhaya abanye bebengibona ngihamba nayo le ngane bayaxayeka ukuthi mase kuthiwa ngirepile kusukaphi lokho ngoba ulwele ufa nje nokuthi yena lento eshiwe ngane yakho ukuthi siyathandana akayingeni yena uthi nje mina ngayirap uthi isithini manje ingane kahlahle ubaba mina akafuni ukubona ngijabule uyangikhethela ngoba kuyimanje siyahlukana anginankinga naye ngoba ngifuna ipeace ngoba oda ngiyazi iqiniso lokuthi ukuhlukana kwethu kwawuyena unomthelela ukuhlukana kwethu. Kungenzeka ukuthi abantu basendaweni bakhona bayakubuka njengamanje ngoba ukhuluma nabo bayakubuka bayakubona njengoba ukukhuluma awukukhulumi nje nabantu abawumphakathi ohlala kuona ngazo zonke izitatimende abayibeka ngawo mhlawumbe emphakathini noma kubantu ukhulume nanabo ngoba bekubuka nje ngoba bekhona nabo ngicabanga ukuthi kukhona mhlawumbe ongakudlulisa kubona ekutheni ukuthi nawe uthola ipeace nabo mhlawumbe bethola ipeace ngikwazi ukuhlalisana emphakathini ungathini kubona njengamanje engakusho nje mina emphakathini ukuthi ngiyafisa ukuthola ubulungiswa nosizo lama-social worker ukuthi lento esemqondweni ikwazi ukudlula cause manje ayidluli ngingasho ukuthi emoyeni ngilimele ngoba ngeke ngize ngicabanga ukuthi ukubulala umuntu akudingi nokuthi uzukuyela esikoleni kuye kufika isikhathi sokuthi indlela ekwenzeka ngayo ukuthi ngibone ukuthi okay angcono kuye mina ejele kunokuthi kwenze lobuhlungu lobolokho ebengizwiswa bona yeah. Ngezwe kahle buke lapha ekhaya lolu daba lo serious kakhulu yabona izinto ezikhona ngisho emphakathini manje kubalekile ekuthenini ukuthi manginodaba kanje silikhulume baningi abasibhalelayo lensizwa isibhalele igama eyenza ukuthi sisheshe sifike kuyona ukuthi yasuke yathi isifisa nokuthi izibulale kunokuthi iphile impilo ephilayo kungenzeka ukuthi nawe uhlele ekhaya unaso isilonda esifana nalesi salensizwa kodwa kuningi nabo uma kuya ngokuthi bafisa ukuthi besondele bekhulume nathi bedlulise uvu labo nokuthi ke ubulungiswa ibuthole nokuthi ithola ama-social worker baningi abantu abayizazi abahleli emakhaya komanje abasibukayo nabo siyafisa ukuthi bethathe kakhulukazi noma bephosa isandla la bengaphosa khona ekutheni ukuthi lo muntu ekwazi ukuthi elulekwe kakhulukazi ngokwengqondo mase ukuthi ijike imicabanga naye ezizwe njengomuntu ophilayo emphakathini siyacela njengoba nisibuka nje ukuthi nibe neminyakazo nawe ungasi-inbox ungene kwi-inbox sikhona ku-Facebook sikhona ku-TikTok sikhona na ku-YouTube uyakhona ukukhuluma nathi njengeNethezeka TV kanti okubalekile ungangena uthi kwahlala nethezeka@gmail.com uyasithola na kanjani email address ongakwazi futhi ukuthi usithole kuyona le iNethezeka TV sithemba ukuthi insizwa ngoba isikwazile ukukhuluma yonke into yadlula yezwakala emphakathini isizoqala ukuthi ibhodle kakhulukazi nala ehleli khona ikwazi ukwamukeleka nasemphakathini ngoba egcineni uma uthi uyaphuma bakhombana ngawe awukhoni ukuthi uthokoze emphakathini igama lami ngingumzothule ngokaShembe ayiphinde idibane le iNethezeka TV.